Kwenzakalani manje? Enhle khambani ka sebacekezile kithi fiye. Yo. Ubani ongenelana? Abafethu. Enhle khambani. Gedlela likho. Makomishi ama-OLED bacovile. Yo. Enhle ikhambani Soweto vele. Hayi labafethu sebaphanda kabi manje. Mase bacovi amakomishi ama-OLED bathaphuze ngani itiye. Hayi le ntwana lezi engizoyibamba le ntwana lezi. Asingifonela intwana yami uTK yazi. Iphi ifoni yami asingifonela intwana yami uTK. Sure. TK ka avuka ebuthongweni ka sebangibhathulele ka yazi sebacovile la edladleni ka yazi yo ka. Man ka. Bathulele. Nini ka kanjani manje sibona? Sibona intwana manje le. Kangitshelani manje sibona? Ka sebacovile ntanga. Damn ka. Yo. Ka ngithi ngiyabuya la ka yazini ka ngithengisha i2 spin lapha emall ka ngoba ma-OLED ngithuma izinto yangithola ka nalapha eFoot Lovers angisitholi yangithola. Ngithi ngiyabuya la edladleni ka ka. Ka. Enhle ka sekuyabuya umqondo ukuthi hayi man. Ibhadla belivuliwe ka nami ka yazi ngicabanga ezinye izinto ka. Mangithi ngivula isicapha ka gedlela likho ka. Cabanga namakomisha kama-OLED ukwenza itiye bathaphuze ngani itiye ka yaziyo kusemasimbeni ka uma-OLED uzozitshela ukuthi ngibekhelezi. Aish. Ngibona yami relax kancane ngibona yami yabo. Sithukudla amathambo engcondo ngibona ama relax. TK ka aka ngisemasimbeni ka. Uthi ngirelaxe kanjani ntanga? Uzongigaya lenyuka ongiklathe file yazi ka. Angiklathe ngithi uklipha ka ngiyacela ntwana ka. Ngizokubona pheleni kwenyanga ka uyazi. Ayisani mfana. Sutrati ne. Mfana wanokutshekile mfana sutrata ngakabi nyalo yazi. TK sokhuluma kanje.